Emnyameni. Balahla i-network same time. Lo mfana upethene ngavela akanaye ngane. Sanibona, sanibona baphinga. Njengoba nazi ukuthi isigodlweni cha. Sila esigodlweni kwakhetha umthandazo njengamanje. Samukela inyanga uMzowu uKhehlelezi okuyena ke ozobabaza emzini omkhulu wesizwe samaZulu wakhetha umthandayo. Sibane ngoma ke njengamanje. Senikwazi ke lokho baphinga. Asuka lapha wakhetha umthandayo nawa nazi inkomo ezimbili eke emdaka kanye nezihlabathi azobabaza ngazo wakhetha umthandayo. Masisuka ke lapha sesiphikelela khona ke lapha kubaba uMgilija khona i-surprise enkulu kakhulu amphathele yona ubaba uMgilija kanye nenkomo futhi aphinde ke azomnikeza zona. Njengamanje ke siyacela ngengane zakwethu ukuthi hlalani impela, bizanani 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 bizanani, ukhulu liyeza niyanyelela. Unqamuka ikhanda mawusondela ngokubhayiza. Dlalwa la. Phela la into ayidlali lento. Ngofa ngempela futhi la. Umthuthu omkhulu. Uyokushaya utshingeke lapha. Sasichabe somthuthu. Hey. Umthuthu nomchunu uqobo. Mhlawumbe mase ipatsula. Ah vele yazi. Ngathi kuphunywa etekisini kule nto. Mfowethu. Bye. Sengifikile kaNongoma. Ayizasha. Hamba njani? Hamba njani? Jakhala manje. Ni right kaNongoma mkhulu. Mfowethu. Naphila. Shosho. Hey Sibiya. Usuhambe wafika nawe. Mfundisi. Naphila. Thank you, thank you. Eh wena kanti bese nenzani amaphoyiseni lapha? Yebo, inkinga. Baba wami. Naphila. Izokuthiwa imoto inenkinga. Indaba. I-A45. Yenze njani? Hayi bekuyithaya nje kusho ukuthi kuhlatshwa amabhodlela ngoba bakhipha amabhodlela phana house. Sasisebenze Imalalelayo. So masifika la sivele ndaba. Yakuza phopho. Oh, the school is down here. Saying the school is down here. Yebo baba unjani? Awusakwazi kusaba. Hayi ngikhona, ngikhona, ngikhona. Sanibona sisi. Yakuza phopho. Upopo wehlangana. Owazithi. Njengoba nimaziyo kuMacingwane uyedwa wazi ukukhuluma isiNgisi. Nangu usefike wakhuluma nabelungu. Uthi ushuni wakhe lo. Oh. Hayi ke. Alright. Will you marry me? Seyingenile. Shona ngala. Azokubuza ukuthi ashiye ngani ngathi kanjani ukuthi ngibone. Bathi kimi ngashiye ngani. Hawu. Baba useyashaya. Siyafaka imask. Tathele ngenamask ayingeni. Awu kahleni bo. Ya. Ulive uyangena. Noma uyengizwe kuphela phela ngingena mina makunjalo. Futhi nami ngizongena ngaloya. Uyangedwa. Yezwa ke. Ngikwazi ukungangeni nami ngidinga i-content. Ufuna ungitshela ukuthi even abaka SABC ababalekile kunathi. Ngibona abangafuni impela ke la. Broadcast amanga. Live sizothi ngithe. Ngitshela cishe ngayo.